Siyathobeka kakhulu igama kuPastor we-Challenge of Faith. Kukodwa ngicela kunayo, kukodwa angiceli into eningi. Ngicela ukuthi umuntu esense inamba kuphela uma engumlandeli we-channel, uma yimember ye-channel. So ngo-9:50 ngifone kuphela ngamathambi. Ngicela ukuthi umuntu afone from Monday to Friday kuphela ngoba Sunday ngisesontweni, Saturday ngibabhizi. Sisebenzile zonke ukuthi ngiyabingelela mongameli. Siyakhulu usuku nosuku besicela ukubuza la ngiphuphe inkomo emhlophe ingiguqetha. So abanye baphuphe beguqelwa izinkomo, omunye uphuphe eguqelwa inkomo eyodwa. Kuyafanana. Kodwa nake singakusho number 1, ngokwesintu uma uphupha izinkomo uphawu luhlumazi ukukhothamela. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka wembethwe amakhosi. Noma nobukhosi futhi umuntu ozohlonishwa uthotshelwe emkhakheni wakho. 2, omunye angayibeka kanjena ngathi uma uphupha inkomo kungawuphawu luhlumazi ukukhothamela. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka izidalo zakho zineme futhi ke ziyabonga uma kuwukuthi kukhona osanda kuzenzela kona, ngoba kungenzeka ukuthi le phupho leli lifika kade kukhona okade ukulungisa emsamo, kukhona kade ukulungisela isidalwa sakho bese siqhamuka sesiguqa kuwena, yabona. Number 4, ngokujwayelekile-ke uma uphupha futhi izinkomo uphawu luhle umazi ukukhothamela. Lusengasho ukuthi kungenzeka empeleni uNkulunkulu ukugcobile wakupha amandla ukuthi uhola abantu abazokuthobela kakhulu. Isaiah 49:23, amakhosi ayakuba ngabazanyana bakho namakhosikazi awo ayakuba ngabancelisi bakho, bayakukhothamela ubuso bubheke phansi, bakhothe uthule izinyawo zakho. 4, kwesinye isikhathi uma uphupha futhi inkomo ungawuphawu olungaluhlumazi ukukhothamela, olungasho ukuthi ungeze uzothola ukuhlonishwa nokuqashelwa abantu, noma uzothola ukuhlonishwa nokuqashelwa abantu emkhakheni wakho. Kungenzeka la ukhona ukhona umuntu oseqala ukuthoba nokuzotha ngaphasi kwakho, yabona, noma usekuthanda ukwethulisa isiqhoko nje emkhakheni. Genesis 1:26, uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo. Okay, number 5, kuyenzeka uma uphupha inkomo ukuba uphawu njengoluhla kakhulu olumazi ukukhothamela, olungasho ukuthi kungenzeka iqhwaga nezitha zakho zizokuthobela ngenxa yamandla nesibindi sakho, yabona. Abahluleli 5:13, khona wayenza insalo ukuba ibuse abakhulu, abantu bakaJehova bangibeka ukuba ngibuse iqhwaga. Kanti Isaiah 60:14, amadoda abacindezelayo ayakufika kuwe efolile nabo bonke abakudelelayo bayakukhothama ngase ematheni ezinyawo zakho. Kana sibheka nje number 6, ngokwenkolo-ke nje uma ngenzeka uphuphe futhi inkomo ngawuphawu luhlumazi ukhothama, olungasho ukuthi kungenzeka empeleni imimoya namandla obumnyama ayathoba kuwe. Kungenzeka lamandla owembetha akwazi enze ukwazi ukuthobisa le mimoya yobumnyama, akwazi ukuthobisa le mimoya emimbi, yabona. NgokaLuka 10:17, babuya-ke abangamashumi ngokujabula bathi Inkosi namademoni ayasithobela ngegama lakho. Nkulunkulu, akekho-ke, ayikho i-channel echaza amaphupho njengale channel yofliki nganza kwethu, yazi ole channel echaza amaphupho le. Ngiyamangala nje mina makusekhona abantu abayibukela bayibukela pale channel. This is the only channel ayikho. Sabo, please. Kuleka uyo Jesu, siwe ni phansi namatulu, kuleka uyo Baba, siwe ni phansi namatulu, kuleka uyo Jesu.